Bafu. On manje. Sesi-on. Bafuze wangitshele kahle naleli gama ukuthi asiqhamukaphi. Iqhamukaphi leli gama leli. Yabo. Yeah. So yeah, ladies and gentlemen, welcome to our newly branded podcast, which is why you started podcast. Inkolelo yethu kahle kahle ukuthi lonke ibhizinisi, every successful creator, every brand, every successful person une story behind. And le podcast le yakhelwe lokho to discover leso story behind ukuthi umuntu uqale kanjani ukuze abe successful. And namhlanje ngijoyinwe enye inkunzi namhlanje izokuxoxela kahle negama layo. Una almost 400,000 subscribers lapha on one of our social media platform. So, yeah, mfowethu, ngiyakwamukela namhlanje. Yeah. Ngokusikhathi saqhubeka ngizochaza indaba yegama empilweni yami. Igama Uriel Stapura abaningi bayazi seke bachaza. Okay. Kancane nje bafo. Cela ungisondezele mic yakho. Because yeah, so it's ungasaba. Right. Yeah. Stapura uyahlehla la. Ngilibiza kahle kuqala. Ya libiza kahle. No, ungasaba. So yeah, mfethu cela nje uphinde ungirevizele futhi uthe usukaphi kanjani. Ya ngisuka eHammersdale ngokuhlala nje ngizalelwe khona. eHammersdale. Yeah. Yeah. Okay. So manje le gama lapha on TikTok. Liqhamuka kanjani? Kodwa abantu abaningi sebeyakwazi ukulibiza sengengithiwe ngisho endleleni nje umuntu alibize liphone futhi elizwe lajwayeleke. Sejwayelekile cause yazi kunengale ngoma le KO8. I'm like Lava abantu babetshela ukuthi kukhona mina kuleya ngoma. Yeah, cause nami ngangixeke ukuthi hayibo, yabo. Ngazi lokho yabo. So igama lisuka kude ngisafunda esikoleni. Ka grade 9. Yeah. Yabo esikoleni mengabe sashayela impahla ukuthi mhlawumbe uqhumele izicathulo zesikole nawe vele uyazi umjito esikoleni wawubuye ushaya ezinye izicathulo. Yeah. Ufuna ukuyobuka lapha kancane. Manje isister lali nekhavela nepericabien. Okay. So manje ngangiqala izicathulo esikoleni kwakusadumele lesi story yakuthiwa Stapura ikhothana. Lapha kweSBC waphosisi ya. Yeah. So manje babegqoka leyo nhlobo ke izicathulo. Laphuma njalo khona nami ngangingalithanda. Kodwa Aqinisa lapho ke. Bakudala ukuthi kube lo. Amajita njalo ke amajita njalo nje vele nje Akuphika. Futhi kubilona elisebenza ukudlula amagama. Yeah. And futhi lelo ongalithandi hlale kuyilona leli. Ngoba akhona ama-awami engangizakhele wona ukuthi hayi ibrand yami izokhula ngaleli gama. Hayi kodwa hayi kwala. Wabona ukuthi ayikhona. Ileli lapha emuva kushuthi indawo. Yeah, so kade ukhula kahle ubumuntu onjani, ubumuntu because ngikubona ukuthi unamahlala lapha. For sure ile nhlobo lehwayayo. Hayi kade ngikhula bengithula ndoda bengithula. Ngiqala bathi ukuqaqeka yabo bathi sengika grade 10 kanje. Qala lapho ke hayi angiyona lenhlobo ehwayela nayo ukuthi nje ngikukhonzela ukuthi mangihleli nabantu akungabikho sekukhona umuntu manje yabo phansi ufune nje enjoy sibe happy. Ilo nhlobo kanjalo. So manje usuyile nhlobo ethi nje uma ufikile nje ngihleka kuba mnandi. Ya phela vele kuwumthetho. Yebo phela ufike wena ngithiwa we nango-ke nesicefe. Hayi kumele nje abantu bethi mawuqhamuka nje. Yeah. Bajabule ukuthi nangu sibanibani. Yeah, nangiyofika. So kahle ubumuntu ohlale okay uqale nini like ukuthi okay usuzibona ukuthi ayimanje ngiyahlekisa ke noma kube nje imvelo umuntu okwazi ukuyibona ukuthi manje ngiyahlekisa. Abakhona mfethu. Ukuthi phela mfethu ayinake lento cause mina ngisho ngihleli nomjitha lapha endlini. Sokuthi siyayixoxela into serious ngibona umuntu esehleka. Amjitha uhlekana. Usuqala umsangano yabo. Manje akusanothisi ukuthi ahle
mhlampe kade ngaqala ukuthi mina ngibe ngitshela ukuthi nje ngisuke ngiserious Userious, sure. yeah bese abantu beyahleka Oh yeah. Futhi kahle le nhlobo le engathatheki serious. futhi iyangicika kabi leyo nto leyo ngoba manje ngisho sengidlulisa into eserious kwangampela Yeah. thatha isikhathi ukuthi umuntu ayikholwe ukuthi cha userious lo muntu. So futhi wena ukwazi ukuba ne-conversation elento le enormal nje nomuntu eba serious ayikwazi ukwenzeka lonto le kuhlale Kuyenze kuya nangokuthi umuntu ubehave kanjani yabo mhlampe mangizohlangana nomuntu nangu lo mjitsi waku-TikTok ngivele ngishone phansi yabo ngiba novalo yabo kodwa nje uma efike wa-right nje yonke into iba right kuyahlaleka ukuthi-ke ukuthi phela-ke ngoba every time uma ngikhuluma bathi ngiyabheda showcase uzohleka ngoba uzobe elindele izinto ey'bhedile yeah. So lonto leyo mawucabanga ayikufakeli ingcindezi ukuthi uhlale uyilento laphaya on social media mangabe uhamba endleleni because ukumentionile ukuthi kahle wena umuntu ophansi in nature kodwa umuntu mayibuka lapha on TikTok so uyabona ukuthi izinto ezihlukile kahle ekuze kwajwayeleka phela abantu into uma beyithanda and nawe kuyisifiso sakho ukuthi ube yinto ethandwa abantu kufanele ugxile kulokhu abakuthandayo so sengize ngakujwayela nje sengiyazi nje uma ngihamba emgwaqweni showcase kumele ngilindele abantu abakanje even ngisho uthola ukuthi angikho right but kuyakwazi ukufika umuntu kodwa angaboni ukuthi mina ngikho right ngoba ngiyakwazi ukuyi-handlisha leyo nto into bakwazi ukuba-accommodate labantu labo yazi uthola ukuthi kuzofika umuntu akuphindise ividiyo ayenzani mhlawumbe last year ayikhumbula lapha ngisayikhumbula kumele ngiqale phansi ngicabange yabo nje izona zonke izinto engibhekana nazo lezo so manje kahle lezi zinto sokuyikhuluma lapha ya lezi zinto sokuyikhuluma lapha uyicabanga nini because yazi ngeke ngayibuka kade ngigosha through i-profile yabukeka gosha through most of ngithi lezi zinto uyicabanga nini lezi zinto uyicabanga nini nje kahle leya noma it's something that comes naturally kuwena ngingasho kanjalo because nama angazi ngempela yazi because kuyenzeka ukuthi nje basihleli nje yabo nje basixoxa nje kanje kuyenzeka uthola ukuthi ngizohamba sekukhona into engiyoyishaya kwividiyo izinto eziqhamuka kanjalo ukuthi isikhathi esiningi okunye uma kuvela ngikushaya ngikufaka kwi-notepad lapha efonini just in case mase ngishutha-ke bese ngiyakusebenzisa kodwa into evele ifikele nje ekhanda inkosi yami ngiyabona abantu abaningi bayayithanda ngoba bayayisebenzisa ey'ndaweni ey'ningi abanye kwama-channel abo bayakusebenzisa mayifika-ke lapha endlini ingabi inkosi yami ngami uthi kuhlanganye nenye indoda lapha hayi yabo hayi ngeke khule kobonakala so ngenkathi uthatha nje uqala ukuthatha ifoni uyi-videorize yini yak-inspirisha noma yakugqugquzela ukuthi wenze leyo into leyo ukuthi lo mbuzo wakho udinga ukuthi ngiqalele uqala phansi bethu isikhathi esikhona khululeka yabo nje kahle hle mina ngiyi-artist kahle artist le-afropop akekho kwangazi umuntu ofollowa mina uyayazi role model yami ukuthi umduduzi ngubo akekho ongakwazi lokho hayi futhi uma ungifollow ungakwazi ukuthi usamusha so mina ngiqala ukufula ngo-2021 ngo-August nje unyaka usuzophela siqhubekile-ke isikhathi bekusadume ama-content creator la amancane lento ya-content creator bengingayona into edume kakhulu bengalona uvanzi ethe isikhathi masiqhubeka-ke ngenza ama-punchline ku-TikTok mhlawumbe nguma ukuthi ubuscroll ubuzobona sayale inkunzi ukuhlekisa kade yaqala ngishaya ama-punchline and leyo nto ingikhuphule kakhulu because iyona eyenza ukuthi i-page lami likwazi ukuba active ku-TikTok ngeke ngathola nethuba nje lokwenza ingoma noBahope yamazi Bahope yabona lo amaskandi ngenxa yokuthi ngabona ukuthi lento ye-content iyakwazi ukuthi ngiveze ngokushesha ebantwini kunokuthi ngiqhamuke nje ngomculo straight and vele ngiyakwazi ukuyenza lento ngaqhubeka nama-punchline the sengiku-100k followers ngifake ekukhulumeni-ke manje
sesibaningi ku-TikTok sishaya ama-punchline. Manje into ebuhlungu umuntu ufika athi ufuna ukubheklisha nami kodwa uma ubuka amavidiyo akhe izinto esengazisho mhlampe 2 months ago uyabo. Manje ngabona le nto engifake ekukhulumeni awuke ngizame ngenye indlela. Angazi ngempela ukuthi yini engicabangisa leya nto cause khona olunye usuku nje ngibuka ukuyophelezela umama. Kodwa phela vele ngoba into endala-ke ngingalokho nithi nginomama mina. Ngafuna kwanye ngiyaba amantombazane. Kodwa phela ngalezi ay'khala. So kuthe mase ngibona nawe yazi uma umjitha uma usubuya usuke uyicabangela uyibhorekele yabo. Khona ividiyo yokuqala nje abantu abaningi abayaziyo ku-TikTok le ngisuke ngibaleka khona ehlathini le ukuthi ayikho into esabekayo la ehlathini. Ngashaya leyo vidiyo leyo futhi kwakuyinto nje engangiyenza. Ngawo ngayipost within a day leya vidiyo yashaya u-200k wama-views. Ngabona ukuthi futhi abantu bayayithanda lento yokuthi umuntu ahlekisane. Ama-comedian. Ngabona ukuthi hayi futhi iyahamba lento ngaqala lapho ukwenza amavidiyo but uma uthatha ukunothisa kahle because abanye abantu abanaki basayitshela ukuthi ngisashaya ama-punchline abanye because kwezinye iy'nkulumo ngibuye ngiwasebenzise kodwa akusagqami. Into eyenza singanaki ngoba amameme la amavidiyo lawa asekugcineni la ahlekisayo kusaqhubekisa wona amavidiyo engiwasebenzisa lapho. I think that's why kubeke ba-popular account yami. Okay. So nasesikoleni kahle kahle ubumuntu ubuyi-artist kahle kahle nasesikoleni. Esikoleni mina umculo engawufuna. Ngale nje sengiqeda isikole. Esikoleni-ke ukuhlupha yabo nje ngize ngiba urasta nje kanje. From grade 11 babevimba esangweni bephathela igama kuthiwa hayi dlula. Sebazi nje ukuthi hayi noma ungamkama esangweni uzongena eklasini ode sekufike. Yabo bekuhlupha esikoleni yabo into sebekwazi futhi nabo. Ngangiphasa kodwa uma uhlupha kumele uphase. Usuper pass. Kumele ubalansise. No. Ayizokani. So after usuyenzile like your first video and then wabona like 200 followers, how was the feeling? Wawubona manje ukuthi ukhethe shama million noma even namanje leyo feeling ngisangenza. Yabo nje vele ngiyibuze nje ukuthi how come? Yazi kwesinye isikhathi mina kuye kwenzeka into kwamina engisho ukuthi ngeke ngiyenze le. Qhamuka umjitha ehamba neThekwini bese abhawa umjitha. Cooperate ngiyakuthanda mfethu. Umjitha iThekwini yakho besithini noma uthanda mina. Yabo ngiba nayo nje leyo feeling ngoba namanje sakhona amavidiyo engithi mangiwafake enze kakhulu kunalawa amanye. So nje i-feeling sengize ngayijwayela ukuthi hayi. So now ayikufakele ingcindezi lento ukuthi yabo you've mentioned ukuthi ube ne video eyenze like 200 followers in a day. 200 followers in a day. But ayikufakele ingcindezi lento ukuthi njalo uma wenza ivideo sekumele ishaye ama numbers or you are just like lento nje uyayenza ngothando. Noma isaqala leyo nto ayingiconfuse ukuthi how come because phela vele ipage lami lipophula kwenzeka kanjani. Kodwa kuthe makuhamba isikhathi sengize ngayijwayela nje. Mina nje angisenandaba ukuthi ivideo engiyenzile iyangichaza noma ayingichaza. Mangenzile nje mina ngapost. Fike ebantwini babone ukuthi benze njani. And futhi isikhathi esiningi senginokunothisa lawe engingawananga ngempela yona impela enza kakhulu. Le mase ngithi sengiyenzile hayi kube content angiyi-delete because mase ngiposta phela ngiyawahlela ngabeka eceleni ngawo yabo. Kwesinye isikhathi uthi ngifake la bengizowa-delete ngibo uyavele enze kakhulu-ke wena yabo nje. So ushaya kube kuningi bese ngiya-editha ngihlukanise. Usho ukuthi kukhona kahle kahle kusasele lapha efoni. Samele sipost. Khona nje kukhona okubekiwe. Ukuthi lo mbuzo-ke because sengiye ngahlangana kakhulu nama-content creator but ngumuntu oyivalelayo thola le efonini isikhathi esiningi. U2K lezo uyamazi? Ngimphethe. I think ngitexta esanama-followers angaphansi kwa-100 but manje asekhulile nto ubuyile wazobonga ukuthi lento iyamkhulisa yabo. Inkinga-ke iqala masebuye sezongibuza abafo sesewenze njani ama-followers ama-viewers maseba u-200 usuku lonke enganyuki. Vele ngingazi mina ukuthi ngizophendula ngoba nakumina izinto ezenzakalayo ngiyemtshela nje ukuthi hayi bafo yamukela nje social media njalo.
kuyenzeka kuvume kuyenzeka ngelinye ilanga. Iyafana nje into ama-challenges nje. Wena nento ekumele uyilwele ukuthi ungabe phela usucwila unomphela. Kumele kube khona lokho okukodwa okuzophinde kukubuyise ebantwini. Yeah. Yeah. So ngenkathi uyenza lento le, you've mentioned abantu aba-power down kuwena, abanye abadingisa uku-appreciate i-content yakho. Yeah. Kunomuntu ozothi kunabantu abathi abahlezi bedabukisa kwey'tori zabo. Mina ngangikala akekho mhlawumbe wayengisupporta wathi yonke le nto leyo. So wena ngenkathi uqala uyiphusha lento ye-content, i-support ibinjani? Hey bafa. Yazi mina yazi ngempela ngazi singasho nje ukuthi kahle kahle. Ifame singasho ukuthi into ekwangimele ukuthi ngibe nayo empilweni. Ngangikudalele nje ukuthi khona into ezongikhipha busy ngibe popular. Ukuthi-ke kusuke ungazi phela ukuthi ukona kuphi, but mina ngikubonile lokho cause mina even ngisho emculweni ngisaphansi ngisashizile ngempela. Kuzofika umuntu ucaye nomuntu lo muntu ulithathaphi idatha lokuzwa iy'ngoma zakho, akutshela ukuthi iy'ngoma zakho zimnandi mfethu uqhubeke ungayeki yabo nje. Kuba nalezinto lezi ey'gqugquzelayo. Bese-ke phela uyazi-ke amajida awafuni ngey'ntombi zabo. Hhayi manje uyasijwayela wena yabo, i-beef ivuka lapho-ke la yibona la basuke beba nomono ukuthi hey lo mjida lo iy'ntombi zethu warawara yabo. Kanti uthole ukuthi mina ngikho lapho. So Gary, ukuya kulapho sakhuluma isimanga sebeyinjani, because leya genge leya iyawathanda ama-followers amaningi. Hayi plus Iyathanda nje kuba on the spot, like if impilo yakho before having ama-followers amaningi and after having labo followers usunawo anjani ama-DM lapho? Yabo nje masingangena ku-inbox wama-TikTok iningi imidwalo engapheli. Iningi ukuthi amantombazane mina ngivele nga-understand ukuthi bacabanga kanjani because kuyafana uma ujola nami akakusho ukuthi wena uzoduma cause mina nginale nkinga yokuthi umuntu oseduze kwami ungithatha njengendlela ejwayelekile. Akufiki nje ukuthi hayi sengiphosta umjida wami ukunothisa nawe lapha ku-TikTok mancane amavidiyo engiwashayo no-love. Cause mina mangiphoste umjida engihlala naye ngivele ngithi hayi lo uyahlanya-ke lo ungiphostellani. Yabo ilento kanjalo. So nje namathekeni yonke into iyalingana nje la kumina. Iyafana nje la kwena. Ngisho ngangi-DM ukubandla shemu uma ukuthi ngi-DM-ile wangichaza shemu ngiyakunika inamba yami sixoxe kodwa nje hhayi ipani bandla shemu liyangena hlezi likhona. Ngaze bengishaya emgwaqeni abantu. Ngaze bengishaya emgwaqeni. Uvive ngepani nje mfethu, uvive ngepani. Yeah. Ilento le uyazibona ukhula kwi-content noma lento nje uyayenza nje just for the sake of audience? Ngikusho lokho sengihlangane nabantu umbona umuntu ukuthi into yakhe ine-potential to get bigger, kodwa athi nje hayi no uyazenzela yena kanakile. Nawe umuntu kanjalo noma ngabe ya on a mission ukuthi khona la ufuna ukuya khona? Hayi vele start kusuke kuyimission ukuqala kwento. Yeah. But isikhathi mesihamba ngibonile ukuthi sengiyakwazi ukuyimanage lento kwi-account eyodwa. Music ne-content. Ngoba kunevidiyo engayifaka uku-inform abantu ukuthi kahle kahle la size ngani. And yenze kakhulu la video babodwa bafuna umculo babodwa bafuna i-content, so sengiyakubhalansisa. Into engiyibukile nje ukuthi hey industry zone-artist ehluphayo. In what sense? Usho ngakuphi okuhlupha ngakuphi? Ukuhlupha ukuthi nje sekuyaziwa nje ukuthi kwi-event makukhona uba siyohleka lapho uyocula. Yabo into kanjalo cause sengiyitshelile nje ukuthi kushuthi-ke sezimbili izinto ekumele ngifocus kuzona manje, umculo ne-content cause nayo iyangisebenzela. So wena ngokwakho kahle kahle umculo uthando kahle kahle ingoba uyawuthanda nokuthi yabo uthi umuntu uma ukhule into uyibukela emntwini ukucula mina ngingakuthandi
Cause bakhona ababecula bey'khwaya ngasekhaya but angangayingeni leyo nto mina ngibahleka ukuthi hhayi nina niyagula. Kodwa ithe isikhathi masiqhubeka nami ngayithola sengithanda ukucula ukuthi ngake ngawuvakasha emakhaya uyithime ayivele lalo mculo lashona licula. Oh, le nto inqile ebeleni kahle kahle. Angazi ngoba linabo amabele ithime. Yabo sithe masiya emakhaya mangiya emakhaya so ngifike lapha ubaba fade umagcina kubaba ulama mina yakuthanda ukucula ubaba ngeke ngimphelezele e-studio makufika lapha ayimshizilise lento ayenzayo ubone ukuthi kunzima ngithi mina bafu yazi ungimoshela isikhathi letha kukhombisa ukuphapha vele ngase ngiyiphaphela ngithi awuthi ngikhombise ngithathe lento ngiyenze vele yenzeka so ngabuya sengiza ngala sengibona ukuthi yazi imnandi nawe uyazi mawenza into yakujabulisa ulala ngayo ingoma uvuka ngayo yabona yazi ngathatha inqumo sokuthi no nami ngiye e-studio ngafike futhi ngayenza lento yakwenzeka so umculo ngawuthanda kanjalo and intanta yami-ke le ibonus kahle kahle ukuthi ngathi mangikhula ngabona i-role model umuntu wakhona le Hammerstein and waphumelela and wakancube sishare iy'thakazelo ey'ningi so yingakho sometimes mangabe izinto zami zihamba kahle abantu baye bathi umduduzi usekwenzela ukuthi umduduzi usekwenzela ukuthi yabo nje ebantwini abaningi ukuphumelela into abayilindele because banale ngqondo yokuthi hayi vele uba wake nizokwenzela ukuthi kanti akukho mina engikwenzela uba konke lokho enginakho ngiyisebenzele mina yeah. Useke wazama ukuthi umthinte lapha kuma-DM noma uyile nhlobo ethi umsebenzi wami uzoyifinyelelela kumuntu? Sikhula nakho lokho ukuthi kumele ubatshele ukuthi bakusize u-DM into nginazo iy'namba zabo siyaxoxa nje nenqwaba yabo bona laba abaphezulu and abanye bayangikhuthaza abanye basho okunye yabo nginayo inamba yakhe siyaxoxa kodwa-ke sithe isikhathi masiqhubeka ngabona ukuthi cause kunama-artist amaningi nabantu abangifolowayo asebeke bangitshela ukuthi kahle kahle wena usuyakudeserve ukuthi uyiphumelele ngento yakho uyimele so that's why sengibona lo mqondo ukuthi hhayi ngeke ngilibele ngiyogxisha umduduzi ngengoma yami ngimbangela isicefe ngiyogxisha uba ngengoma yami cabanga nje because nabanye bayayifaka ingoma kumina bengizwisa ukuthi izwa ngizodrop yabo thola ukuthi enye ngiyayilalela ngisho yabo inkinga ngishawo uthasho ukuthi nami kodwa ngangenza lento kusho ukuthi nakumina kwakushiwo nje yabo izona zonke izinto ezingiyekisayo ezanginika isiphithisi sokuthi cha umsebenzi wami uzoyiyela ebantwini kube umuntu oza kumina so wena nje ukufaka umoya nje emsebenzini wakho one way so njengoba uthi uma bekusendela iy'ngoma usuke usaba ukubaphoqa awucabangi mhlawumbe ukuthi kwesinye isikhathi ukubatshela iqiniso kuyobasiza ukuthi basheshe bekhule ukuthi mina ngilo muntu ohlupha ngalokho kanjani ngiyakutshela mina engomeni yakho yonke into eyiphutha ekhona and abanye abaningi bathi mina ngiyayitshela abanye ewuphakeme thothi abanye bayangisaba nje for no reason umuntu uyakusaba nje naye uma umbuza akazi because abantu abaningi bayathanda ukusebenza nami and nami ngisaqala umculo ngiyazazi angiqalanga sengile phezulu ngangikwenza nami ukuthi ngicela ukukhipha ingoma nawe sengiyabona manje ukuthi yini enza uba sibanibani angidayisele kube isikhathi ukuthi kuze kukhishwe ingoma sometimes umuntu kumele umnike isikhathi ubuke ubuserious bakhe ngalento asuke yisho yabo ukuthi serious angakanani bakhona nje abanye abafana base-3 bangisendela ingoma ngabatshela ukuthi hayi ngeke bafana niyaxoxa la imnandi le ngoma imnandi ingoma yabo bafa ukubhaliwe lapha inkinga bayayikhulumela nje abafethu engomeni kodwa bona bayaxoxa so ngabona ukuthi lento ibaphatheka ngoba kuye kwaba ne-distance ku-WhatsApp singagcumani babuya nenye ingoma eshisa ngathi ngiyabona-ke le hayi bafana yabona nami ngingangena ngenzela ukubagqugquzela wangitshela ukuthi hhayi ngoba amazwi akho ngawalalela kuya ngokuthi into engiyishoyo mina kumuntu ifika kanjani uma uyilalelile cause ngiyazi phela ungangidinelwa manje kodwa masuwedwa uzobe ubuhamba ukuthi hayi ngeke la mthetho ubeqinisile uma ngingenza kanje mhlawumbe ngika-right yilo mjito njalo oqondisayo
So awunayo lento ukuthi ulalisa ulimi umuntu uyayembambathisa into eyishoyo. You are a straight talker nje kanjalo ukuthi umuntu uyamtshela ukuthi mfethu. Phela kufuneka ukuthi umuntu umtshele ukuthi yebafu uyaphimba. Yeah. Hayi ngeke ubulala ispirit sakhe salento ayenzayo. Kumele umkhuthaze yabo nje bafu imnandi ingoma yakhe. Abantu okuqala le uyathika. Futhi ingoma yami right. Yeah. Yonke into azoyilalela lapho usezoyithatha njengento serious ngoba usuqale wathi ingoma yakhe imnandi. Yabo. Bese uyamtshela ke amaphutha asuke kumele awalungise. So beside umduduzi imuphi omunye umculo othi ungafisa ukuthi ngelinye ilanga usebenze naye, because you never know lento oyisho namhlanje i-social media inenye indlela ithatha into encane iyenze iyele phezulu. Uyaqinisela. Hey, njengamanje nje ukuthi kunengoma engibhizi ngayo inzima kabi. Yeah. And leya ngoma leya yambola umjutha lo ocula nabo umduduzi ufanatic. Yeah. Yeah. And leya beat ngayithenga kuyena. Beat. And nengoma nje ngathi ukhona kahle kahle. Ngathi nje ukhona engomeni yena. Kodwa akekho kimnandi phela yona. Ngoba abantu abazi ukuthi le beat beyifanele aba imnandi sokuthi sebeyijahile bayayithanda. Ukuthi phela ke o-producer abasathinta lapha into zabo kodwa nje uyena omunye umculo engathi nje futhi hayi ukuthi engithi ngifuna ukusebenza naye engisazosebenza naye. Nikuzosebenzeka. Definitely sure. Yeah, ne. Hayi. Between comedy nomculo wakhetha okukodwa ikuphi uthi yabo lokho ngihamba nakho ukuthi bafo kuyafana nje ngizokhetha umculo but i-comedy angeke akuyona into ezophuma kumina abazoyikhipha kumina because even ngisho kuthiwa sesistudio sihleli namajita siba ne-conversation mase-studio hlekwa kwenzeka yonke lento mina ngizoyikhulumela kuthiwa uqale into zakho. What if mina sengakhetha umusic sihlele estudio namajita omunye uyishayela ivideo. Yeah. Phende leyo clip yami ngihlekisa mhlambe yabo. Ngingakhetha umculo ngoba vele ngiyazi comedy yebo into ekhona. Sengingayiqala enye account ku-TikTok ikhula ngoba nginento engiyazi ukuthi into ekhona nje ihleli. Yeah. So mawucabanga kuma followers akho if unga estimate abantu bakulandelela for umculo wakho noma abantu bakulandelela for ukuhlekisa. Bakhona bangilandelela umculo but abekho kakhulu. Abantu abaningi bangilandelela ukuhlekisa. Kodwa bathi mabefika lapha bathola ukuthi awuyacula. And then yeah. Usathatha ukuhlekisa ikona spotlight. I-promo yakho kahle kahle. Ikona okuletha abantu ukuthi umuntu afike sebona so lapha kanti zinje. Yeah. Ngisho nje lento ye-comedy ngisebenzela kakhulu. Kunalaba mfowethu laba angiqondile ukudelela abanye abantu yabo. Kodwa kunabantu abaposta izinto abathi ziyahlekisa. Phela u5 minutes ayihlekisa into yabo. Ungathini kulabo bafowethu labo wena ama-video akho I think less than 1 minute kodwa already nje straight ziyakhala. Ungathini kubantu abanjalo abaspend i-effort 5 minutes 10 minutes kodwa nje akufiki nakancane ukuthi kuhleke. Ngiyamtshela nje mina umuntu ukuthi baba ungakhathali. Hayi kamanye amazwi okugqugquzela umuntu ofuna ukuyeka into ayithandayo ngaphandle komthetho angakhathala aqhubeke. Konke vele nami akuqalanga ngokuthi ngiposte ivideo yokuhlekisa nje ngoba ngaqala ngaposta leya lapha ehlathini hayi yaduma kakhulu ngaposta amanye drop yabo aba nalawo ama hard feelings ukuthi hawo izinto ezikhona lezi awuvele nje uqhamuka sometimes uyambona uMampinga lo girl nje odumile naye lapha enkundleni ukubona ukuthi into emenza ukuthi adume kakhulu manje ukuthi yini ilama comments abantu ukuthi uMampinga uhlekisa amavideo akhabhola enye into engeke ngikhuthaze ngabantu yabo lento abantu abagxile kuyona kuwena nawe egxila kuyona izobaletha kakhulu maye post ivideo yakho bathi hayi into yakhe yabhola sina kusho ukuthi bathanda kona ukubhola kwakho futhi gxila kona ukubhola kuyona impela leyo nto leyo futhi kahle i-content ikuma comment kahle kahle content ongayenza ukuthi umuntu akapost abheka ama comment ukuthi athini ukuthi abanye bayasaba ukubuka ama comments abanye kodwa nje izinto eziningi yazi mina uma uthatha ukugama video amaningi
hlezi kuzoba khona le comment ebuza ukuthi hawu namhlanje uhleli phansi. Oh, awukawufiki la uyakhona. Khona washo Yabo, njalo. onke ama-video ami hlezi azoba nalawo ama-questions akanjalo. Yeah. I-content yami sengize ngayibona ukuthi igxile kakhulu kulezi zinto. Ingakho uhlezi isikhathi esiningi Kumele post ngiwalk. uhamba. Yeah. Cause khona wathi bafokade awufiki la uyakhona. Khona ngayishaya ngiphethe i-repost akathiwa wase siya-understand. Yona i-repost. Yeah. Ukuthi abantu umuntu unokwenza into ngoba esebonile ukuthi hey usitapule into yokuthi imsizile. And nami ngiyakuthanda ukuduma ukuthi ngikopele. Baningi sebengi-inboxe kakhulu. Umuntu ethi ngiphushe. Nami ngenza i-content uyabo uyibone nayo i-content ukuthi lo inkinga yakhe kahle kahle into ebulala i-content lento kuphinda into eyodwa. Yayibulala i-content. Yayibulala kakhulu yabo nje kuye kwaba nomjita ade thatha ama-sound ami ku-TikTok. Ubewasebenzisa ama-sound ku-TikTok kahle. Mase ya ku-Facebook awafake hezif isound yakhe yabo. So lento ilimaza mina because Facebook wami uphansi kakhulu manje ngizama ukukhulisa wona. Mangithatha lama video ngiwafaka ngala iyangishaya yanto yamnyutheka Facebook uyangirestrict akubona. Kodwa manje kumele cabanga ngento yami ngiyozehlisa. Ngimcela ubaba. Yena kwavuma because usezenzela ayifakela isound yakhe ku-Facebook but kodwa umuntu ngeke umazi. Enye into eshaya abantu le umuntu uvela abona ukuthi usibani into ukuthi iyamsebenza nami uthi ngithathe yona njengoba injalo ukukopela kahle iyona into ebulala i-content leyo because ukhona omunye ongaze ngamblock uthatha ama-video ami wonke wenza ngesikhosa wonke kuze kuthiwa kushuthi-ke le eyamaXhosa le eyabezulu yazi ngifisa ngifisa ngisho ukuthi nje sike sibe no-live nesixoxo noma sibe ne-back ethize mhlampe leyo nto izomkhulisa nami ngikhulisa ngoba sogeyini but izomvezela ukuthi kufuneke enze enye into yakhe ezoba straight kuyena yabo kuthi manje-ke abantu phela ezinye izinto awukwazi ukuyikhuluma nabo ngoba vele bathathe ngamakhanda abo that's why ngamblock kodwa nje washaya nje obenjalo ubaba uwabone nje ukuthi into yami phela le futhi isikhathi esiningi ngikhonjiswa abantu bona usummenshiniwe kuthiwa sesiyakwazi lokhu abanye bathi kushuthi i-dictionary yasixhosa-ke ngoku hey Ovid ama-live session nginotice ama-creator amaningi ensukwini zamanje ukuthi aba nama-live session ngoba so wena because angikaze ngene ku-live ukuyaba nama-live session kahle nababa njengoba ngisho nje lento ye-content kube into efana nento ephunyukile nje phunyukile ngayibonisa ikhona nami yabo manje mina ngiphathele ifoni engenayo njengoba nama-video ama-black and white hlezi bebuza abantu leyo nto quality ye-camera so angithandi ukwenza u-live ngayo up until ngize ngibe namandla okuthola ifoni e-right bese-ke bahlezi bengitshela abantu ukuthi ukuze into yami izokwazi ukungikhokhela better ngibe live sometimes ngibe live kodwa akubi isikhathi esithi futhi ngiyabona ukuthi kuyakhokha lokho futhi kuyawukhulisa kakhulu TikTok ukuthi mina nginale mentality yokuthi uma kuyisikhathi kusuke sekuyisikhathi mase sengiyitholile ifoni yokuthi ngishuthe kahle futhi zobe seyisikhathi sokuthi ngishayo live okwamanje kakenzeki kanjalo vele izinto uma ngabe uyiqina ugcina usune-peer pressure ngaze ningifice ngilenga i-comment section injani ukugqilaza mfethu because ama-creator amaningi ngibuka abanye uma bekhomenta la bethi athi omunye ngiyekile ukwenza i-content ngoba indlela enikhomenta ngayo iyangqilaza mina nje njengoba kutshela nabafo ngangithule esikoleni nami ngangihlukunyezwa yiyona leyo nto okuze ngathi bayakubulisha abantu angithi abamehla ama kanjalo ileyo nto leyo so ngize ngakhula nayo ngayijwayela ngisenandaba nje mina nento eshiwo umuntu ngisho ungathini kuphela nje kumele ukuqikelela ukuthi ungangibizi phansi kwey'keti zomzalo niyacabana-ke lapho sesiyaqo kodwa nje ayi ngeke bafa umumbi ama-dread akho iyabheda into yakho hayi ngeke mina akwenza umsebenzi kuyayifana nokuthi sisuke sisadlala mina nawe ngoba nami ngisuke nginakho engingakuphendula ngakho and futhi mhlawumpe kungakwenza uze ucabanga ukwenze okunye kumina yabo so ngi-avoida nezinto ey'kanjalo
Kodwa nje uma uyi-content creator kubalulekile ukuthi uvule i-comment section yakho. iyona ekukhulisayo. Iyona futhi eletha abantu. So kahle kahle uthi abantu abangayinaki into negative isho abantu kakhulu. That's what iyona into oyigqugquzelayo leyo. Ngisho ngathiwa abantu nabawu-10 bawu-3 abanginqomile lo 7 wawunginqomanga. Yabo njengoba laba bekhona ngisho ngathi uyedwa. Yabo uma ekhona onqomile. Which means ngisanama-chance ukuthi nabanye bayibone njengalo into yami. Why kuzomele ngilalele laba abasho izinto ezibhedayo? Indlela epositive ukuyibona leyo. Then usubona nathi yazi baqinisile ngibheda ngempela. Kanti uma ungacula kuloya uzobona ukuthi bayahlanya laba ngizophinda. Bazobona ngizophinda. Yabo. You've mentioned like umuntu njengomduduzi nabanye abantu abakhulu oxoxa nabo. Like yipi i-biggest lesson othi noma oyifunde kwamanye ama-content creator ukuthi isifundo lesi isona bengiphe sona esingigcina ngigqugquzeleke ekutheni umsebenzi wami ngihlale ngiwenze uye phambili? Hey. Noma ukuyitshela noma ungazazi izinto noma ungabikho esitayeleni. Because kukhona abantu ababukela uthole omunye uthi nje uba indodana kaNubi, indodana kababa. Yeah. Engeke mina ayikho content creator ngithi ungagqugquzela ubani njengoba sengila nge-content ngazenzela nje. Ukuthi bengingakawa attend ama-events ama-content creator. Ngisanalelo valo lokuthi awucanga sengimile stage. Sengimile lapha ne-mic. Sengisho lento engihlale ngisho efonini. Awucabanga nabo abantu laba bagcwele nangu mina ngeke sanalelo valo lolo. Kodwa uyi-artist and uyafisa ukuperform estage ngelinye ilanga. Awuperforma vele izinto ngiyahamba nje ngiperform mara ngisuke ngiyoperform umculo. Yeah, so Kodwa manje bakhona abafuna ukungibizela lento ye-content. Ingakho nama-podcast amaningi bengikwa. Yebo manje uthi uyafika lapha awuphinde phela uhlele lezi impahla zakho. Ngcono mangizoshaya entsha engakayipost at least ngivele ngizwe ngathi kuzobhola nje sengiphinda into eyodwa yabo. Kodwa no kumele wazame ndoda ama-podcast and abantu abaningi manje bamuvela kuwona. So kuba kona ngicathi kungenza ne-brand yakho ikhule kakhulu yabo. Kube khona nje yabo nje uqhubeka ubatshela ukuthi yini ndaba uhlezi uhamba. Alright. So ake sibe serious kancane nje sibe serious ukuthi in 5 years uzibona umuntu onjani kahle kahle mangathiwa nje because siyakubona ukuthi uyasebenza uyaphusha ngempela kulo msebenzi wenza in 5 years bona ufika ngisiqoquzela umuntu o-inspire wena la. Awucabanga nje kodwa sengubaba sengine kwami sengikhuza ingane. Yini lo musana ukwenza leyo nto lapho zazi ama-video. Hayibo. Awudala umbuzo obuzayo bafo into engeke ngisanda kuyikhuluma nobafo le endlini ukuthi wena uyibeke kude kakhulu ngithe nje mina yabo manje ngizipha u3 years. Iminyaka yabo nje iminyaka ewu3 nje. Ngiyasibona mina sengiphezulu njengabo Big Zulu. Owe-content that's why ngithe kahle kahle ibonus leya because vele into engizoyenza kuze kwelami ulethuna. Ngoba vele into ekhona into nje esiyiphilelayo mina kwe-content that's why ngikhuluma ngomculo ukuthi eminyakeni emithathu nje mina ngiyazibona sengiphezulu kunalokho engikubona kakhulu futhi. Yeah. So besides umculo, besides i-content kukhona okunye okwakha eceleni noma i-focus yakho yonke ila mhlambe ekumele abantu bakulindele kuwena because kunomunye athi wenza izinto ezahlukahlukene like unomunye ngingakhuluma naye wangitshela ukuthi kuningi abantu ekumele bakulindele kuyena. Wena abantu ekumele bakulindele kuwena i-content leyo kuhlekisa nomculo mhlambe kukhona okunye ekumele sithi usitapura sekulindele kukona. Sombona mhlambe sedayisa isiphandla naye. Badayisela inyongo zembuzi. Manje ufuna ikwenza umsebenzi khona inyongo 16 rand. Badlala. Ayike bafo mina
ukuthi phela vele-ke lento ye-brand into evelayo cause isikhathi masihamba nami ngiyathanda ukuthi ngigqoke isikibha esibhalwe igama lami. Makukhona omunye umuntu osithandile mhlampe sengiyamenzela yabo into ekanjalo but akukho okunye ngithi abantu nje bengakulindela music content. Phela-ke isikhathi masiqhubeka kumele sibe namabhizinisi aseceleni yabo. Inhloso leyo kahle kahle ukuthi ube namanye amabhizinisi aseceleni. Kahle kahle inhloso yami nje mina ngicabanga kakhulu ngifisa ukuba namabhizinisi yabo azokwenza ukuthi umphakathi wangasekhaya ukhule ngendlela eyodwa. Hhayi lento yokuthi yabo lapha ave kuhlusheka lapha kuwukuthi lapha kuwukuthi yabo into ey'kanjalo. Sofuna sonke silingane kahle. Ya kube nje into e-right. So uthini-ke manje ngale ama-politicians because wona asitshela okunye and then enza ngenye indlela. Hhayi Amakhansela. ile inkinga yabo. Ya kodwa nje mina isifiso sami ikona lokho ukuthi into ibe right. Mangase ukhulume noStapura ethatha ifoni eposta ividiyo yokuqala ngokubona amaphutha osuwenzile nangendlela osufunde ngayo kuwona, ungathini kuloya Stapura eposta ividiyo yokuqala? Ungakhuluma uthini kuyena ukuze abe kuleli zinga kulona ngendlela esheshayo? Usile wena. Yabona-ke. Ngiyayi-understand le question yakho. Kodwa inzima. Ngingamtshela nje ukuthi bafo angithi ubona ithi lento eyenzile ibalethile laba abancane kuwena. Which means ungakhathali kuyona. Phela vele into yabo lento esuke izokuyisa phambili ave ishesha ukukhathazwa. Ne-appetite yakhona iyashesha. Phela kodwa kuyenzeka kube ne-appetite entweni e-wrong ukhathale. Uyitshela ukuthi hhayi kushuthi ikona-ke lokho kanti lutho akukona. Kahle kahle life nje yonke into esiyenzayo siyariska. Uyabona nje ukusuka phambi komnyango walibeka ngaphandle unyawo usuyariska cause ungadutshulwa la esangweni. Yabo kumele uyitshele nje ukuthi yonke into nje izerisk. Mfethu bengakulindele ukuthi uStapura engakhuluma izinto ezinobuhlakani kangaka. Bengithi kuzoba i-comedy manje. But ukhulile and uyabonakala usemncane and I wish you all the best, mfethu. I wish you all the best. Mhlambe like one word noma amagama ambalwa to your followers ukuthi mungathini kubona mhlawumbe ukubabonga like into ongayisho eseyinhlizweni yakho. Ngabatshela mina ukuthi bayangijwayela labo. Bahleli sibengeyisa. Ngiyadlala ngabathanda kabi. Ngaphandle kwaba ngilutho. Engingabatshela kona nje ukuthi kwabanye abaculi abaseza ngemuva nabanye o-content creator nabathanda ukuba ama-influencer nabathanda ukuduma nje. Ningayeki. Ningakhathali. Entertainment is a trauma. Yizo leyo nto bafo. Waqala nje wathi mina ngiyaka-art mina. Ukudla kwe-stress nje kumele uyazi leyo nto leyo ukuthi nje ukudla kwe-stress. Yokuqala leya nto inesikhwele leya nto leya unengathi ngayibhalansisa. Qala nje ngidlala ibhola ngiyacula ngiyi-content creator ngiwusonkolo dayisa iy'kibha ngo-DJ kuzophela konke akukho engizosala nakho. Iba njalo leyo nto leyo inesikhwele. Engingakusho nje ukuthi entweni ekujabulisayo noyibonayo ukuthi yenza ukuthi abantu basondele kuwena because isifiso kusuke kuwukuthi uye phambili la kuyona. Stapura. Siyabonga. Maye bafethu mina igama lami kahle hle nguSilindele Mncube. That's my real name. Lele lapha senze njani? Phela ukuthi ngenzela ukuthi sometimes abona bafuna nokuthi ngithola i-inbox hamba kanjani bafo ba igama lakho. Mina nginokuvele ngiyibize phela umsangano hlezi khona hayi bafo ngusili. Yabo suke i-debate manje yabo hlezi ngichaza leyo nto egama ukuthi ngusili ngaliphi. Kahle kahle Silindele Mncube.
leli phela yabo. Kaphela ngesisaza wonke Slee. Slee. Akosiliko omnyama. Nama-dread. Yazi khona omunye wathi ayisho ukuthi kumele ngenze ama-dread-ke khona ngizohlanya. Awu bafo yahleka awuyithathe lento bafo uyibheke. Noyibhekise ngakuwena sithi unama-dread ufice i-comment kanjalo esithombeni sakho ungathini nje ungaphatheka kanjani? Wayengasho in a way wayicommentile noma Wayecommentile kwi-video. wayengasho I-content creator naye but uyazama uyabona ukuthi uyabo don't sense mina into befuna ukukhula ngokuthi idelela abanye abantu bese bayayidelela. Ukuthi wena mfethu ngiyazwelana nalento oyishoyo. Yabo ukuthi uba inkonzi mina inkonzi base ngi-interviewa wena. Ngiyazwelana lento oyishoyo. Kodwa lento ye-content ihlukile ngenye indlela. Ngendlela engiyibuka ngayo ngendlela esisebenza ngayo sabantu. Kunabantu abadelela abantu usuke ngaqondile ukuba khona lento okugwarana ezikoleni. Ile kahle ilento la dictation ekuqala ukuthi ingakho abantu mabekudela afune unganaki because indlela edlala ngayo manje ingakho ngithi mangikhuluma nabantu abanye kufika kabuhlungu sokuthi mina nginakanga sokuthi mina bengidlalela. Ingakho ngithi abantu kumele ama-comments bengawazi because ayaqhuquzela. Ufunda nezindlela eziningi zokudlala kwabantu because asifani. Omunye unendlela yakhe yokukhuluma. Yabo nje lapha kwama-comment kungifundisile ukuthi sengiyakwazi ukumanage isimo somuntu okhuluma kanje. Sengiyakwazi ukumanage isimo somuntu okhuluma kanje. Yabo. Ano usuziphendulile kahle. Bengifuna ukukhombisa ukuthi nami ngiyakwazi ukubuza umbuzo. No, next time wena uzoba kanjani? Kube yimina. But yeah, mfethu I think unless if like you have something ungafisa ukuyishare kuba alandeli bakho. Angifisa ukuthi isikhathi sakho kakhulu. Hayi, engingafisa ukukushare nje ukuthi bafethu phela ningifollow ku Facebook. Same name, Real Stapuri. Uyivelela nje lapha ya black and white. Yeah. Seke sebengibisa kanjani. Kuthi why wena u-black and white? Engivele ngicommente ngithi quality. Yabo. Then bafethu ngicela ukuthi yabo nje masingasuka nje kanje siyibandla la ngapha siye ngale singavula inkonzo enhle kabi ngoba iyakhokhela leya ku Facebook. Ngithi bahlezi bethi abanye bayothatha umunye uzokhomenta athi hey uyawudlala uCapitec uyanqena ukuthi kufakele imali yokusijabulisa. Thola omunye akhomenta bethi into eserious ethi yazi bethu ngibuye sipane ngiqabene nomama. Ngavele ngadlala ama-video akumanje right sibuka wena la yabo. Ngiyafisa nokuhlangana nayo ngikuphe noma imali encane ngibone abantu lokhu kusuka othandweni inkinga akwenzeki. So ayikho enye indlela ukuthi bengijabulise kakhulu nabo ngale ndlela engibajabulisa ngayo mabengangikhulisela uFacebook wami nje because wona ukhokhayo. Yeah. Nizwele bakwethu ngabe nidlala ngaye ngabe futhi nifana nalabantu abamdelelayo kuma-comment section. Ngeke nize niye le. So I think i-mission ekumele sibe kuyona ukuthi ukhule ngale Facebook. Yeah. No izinto ezizokwenzeka leyo the way ukhule ngakhona ku TikTok nangale kuzokwenzeka. Yeah, nami futhi nginayo lento because Facebook wami busuna 9K ama-followers. Bawenza njalo akosiyazi. Account entsha leya. That's why sengizama ukuyikhulisa ngokushesha. Yona selokhu ngaqala ukupost izamile ukukhula because I think ngiqala inyanga yesithathu manje ngisebenzisa le account kodwa isina 5.3. Iyakhulu. Ukukhombisa ukuthi kona kukhona umehluko owenzakalayo. Mabengaqhubeka nje kakhulu. Hawu. After the episode nje idropper. Saku 1 million. Hawu phela lapho. Hawu phela hawu. Saku 1 million. After dropper le episode saku 1 million. Cause ingakho kade ngiqhuquzela ukuthi ama-pod uwenze cause abantu they get to interact. Nalokho futhi ngikubonile ama-podcast amaningi agcwele ku Facebook abapost izinto. Ukuthi angazi mina noma ngizothi badlala upromote abantu abangifollow noma
kodwa phela bazothi ngiyabadelela phela ngoba banjalo. Cha ukuthi angi-understand uyazi mhlampe nginama-video more than 25 manje ashelwa ama-artist amakhulu. Yabo nje uNtekza lo hlezi ethi hayi bo Yeah. hlezi efaka ama-video ami ku-Facebook. Even ngisho uMandla Chris usengiphostile 2 times. uMandla Chris ayekho umuntu ongamazi. Kuze ngabe ama-followers ami mangakanani njengamanje ngivele nga-understand. So ngeze ngamukela ukuthi kusho nala akakabi isikhathi sakhona. Kodwa yazi into eyinkinga yini into engiyinotisile ngabantu. Ngikusho ngiyibone kuona wonke umuntu le. Ayinqeni video uthola ukuthi ibe na 500 views. Kodwa mhlawumbe ibe na 100 like. Yeah, into ezenzakala kakhulu lezo. Yeah, abantu angazi ukuthi kwenzakala kanjani. Makumele ba like or ba follow or ba subscribe. Abakwenza. But angazi umuntu noma uyasiza. Ngiyakho. Yabona nje kunzima. Ngoba phela yazi mina ngiyengena thothi ngi-online ku-Facebook ngiyazi nje. Ngiyibuyela nje ngidlula. Facebook mina kuyangibhora mina ukuthetha kahle. Facebook no WhatsApp ngisuke ngiyela ukuyoposta ngibuka izinto enizipostile ngilike ngincome lapha nalapha. Yeah. Yabo. Manje vele ngiqaye ukuthi yazi mawubukisisa kahle ku-profile yami ku-Facebook. Yeah. Kulo 5.3 enginawo. Ukuba abantu bayalike ngine-video kufuze abe nama-like awu-31K. Akuba abantu bayalike. Because ngibuka ama-viewers ayo. Lapha ama-like ayo afikile ngisho ku-200. Yabo chaza ukuthi abantu bayayibona into bengayilike. Okunye lokho kodwa mina okungigqugquzela ukuthi ngoba babonile ngikubeka. Abantu futhi bayenqena lento ye-support kahle. Yeah. Yeah. Ngisho kanjalo. Indlela Umona mfethu we nalo usefuna ukuza la ku-Facebook akadeli ni ku-TikTok. Yabo. Ukuthi angazi abantu bayibuka kanjani lento. Yazi kuyenzeka ukuthi ube nama-followers amaningi kodwa uthola ukuthi imali ayingeni. Yeah, Kuyenzeka nama-followers. So sengisho ukuthi abantu abaqhubeke nje baqhubeke basupport ukuthi ngifike ku-500K ngifike ku-600 it doesn't mean ukuthi sengino 600K kuyi-account. Ngisela abantu balindele ukuthi nje hawu Stapuru usandla igwinya mangaba namahlonini. Ngayibuza senginawo amahloni ukuthi why lo muntu engenze ngifila nje ngambuza ukuthi bafufuna ngidleni. Hayi ngeke mfethu igwinya udume kanje. Ngiyamtshela ukuthi bafa imali ayikho kwama-followers. Imali isekuthenini wena uyiphanta kanjani. Yeah. Yazi ngiyaseka kodwa leyo nto leyo yakuphatha kanjani? Ukuthi mina bethi ngiyashesha ukusebenzisa umqondo. Wathi meyisho ngazizwa ukuthi no iyangidle into ngiphatha kabi. At the same time ngayibuza ukuthi why fanele ngiphathe kabi. Ngambuza ukuthi ufuna ngidleni. Yabo. And then after usho leyo nto leyo wabuya wa serious noma waqhubeka wahleka kwathi ngisaqhubeka umsangano wami. Lenda ngayiqhubela ngayidlela igunya lami ngepeace. Lento buyisho ukuthi abantu abakuthathe serious. Yabo. Yeah. So abantu ngathi singaba understandisa kanjani ekutheni lento ukuthi unama-followers amaningi nama-subscribers amaningi it doesn't mean ukuthi unaleyo mali leyo kwi-account. Abanye bathi ukushutha nawo. Yeah. Ngicabanga manje kumele ngiveze le phone. iPhone yami icishile. Awu ngeke mfethu uphathi i-iPhone icishe kanjani? Cabanga ngivele ngisabe kakhulu ukuyiveza. Yabo abantu bane-mentality yokuthi mawudumile nje ufune ukuhamba ngemoto, ufune kuyitshele, akufune kube umuntu abantu kumele ubabhampele. Yabo nje mangitexta umuntu mangibhorekile ngiyakwazi ukuphendula siqoqo. Hawu bafantu uyaphendulana. Mina ukubombuzayo kanti ubufuna ekuzibeni. Yabo wathi ngoba abantu abadumile bazi bani. Yabo manje bavele ba-expect ukuthi sonke senza ngendlela kanjalo. Yeah. Uqinisile mangabe uthi content ine-stress kahle i-art nje. Ine-stress once nje wathi nje mina ngiyaka-entertainment. Kumele uhlezi nezinto zokuqeda i-stress. Yabona nje kusamele sivule i-clinic yaka-art ukuthi nje le yaka-art le. Hayi bafo ngiyabhejwa ngayaphi ngisho nga-interview uBig Zulu ngisho nga-interview abani odumile. Thatha umdlalo webhola ngokuhluka kwabo. Babuza ukuthi bafo lento yenzayo ikufakela i-stress esingakanani through i-stress onaso empilweni. Uzokutshela kahle ukuthi yabo le yona emosha kakhulu.
Kodwa manje i-art nje ine-stress. idla kakhulu. Mhm. Into engiyibukayo umenshine ukuthi i-effort oyifakayo ayilingani nemali engenayo. It's what you mentioned. And also, and on top of that, ku-edeka ne-stress futhi. Yini pho le egqugquzelayo ukuthi uloku uyile? Okwamanje kufana ukuthi sakudla egazini. Yeah. Yini lethi nje? Ngiqhubekile. Abanye baze bathi kuya-investwa ka-art. Iyaphela imali ebafula. Too much. Yeah, iyaphela imali lokhu. Kuyenzeka futhi lokhu thola ukuthi nje ngiyacula ngiculela ukuthi ngizofa ngingadumile. Yabo. Thola ukuthi ngiyacula ngizothi ngiphumelela ngife. Yabo. Yingakho ngithe impilo nje uyarisk ey'ntweni ey'ningi osuke uzenza. Kuyenzeka nje bafo udume waziwe kodwa imali uthola ukuthi ayikho. Asifisi-ke kufike kulelo point thina-ke. Yeah, kodwa izinto vele ekufanele ukuthi uma uwumuntu osebenza ngabantu uyilindele nje ka-entertainment. Ukuthi kuyokwenzeka. Ngisho ngathiwa uyi-content creator, ngisho ngathiwa umculi, izinto ekumele uyilindele nje kuba khona isikhathi sokufika kwama-challenges. Mina nje ngake ngathexta i-artist elikhule nge-English. Lathi bafacanga ungifakele i-airtime ya-R30 ngifuna ukufonela uba manje. Yabo. Izinto ezenzakalayo. I was like, how? Mina ngisabheka ukuphumeleliswa uwena nje. Kwenzeka kanjani manje? Yeah, ngabona lapho ukuthi iyafana nje. Mhlampe nawe wayitshela ukuthi Mhlampe wayetshela nami ngidumile nginemali. Ziyakhala. Yabo. Ungathini ngale episode esiba nayo nalombuzo wale pod esiba nayo? Because kahle idea esaqhamuka nayo ukuthi ake silikhulume iqiniso kubantu sibazise ukuthi ama-followers, subscribers, ukuthi ngina 1,500,000 i-account yami ayisho kanjalo. Yeah. So like ngifuna nje one word from you ukuthi ayilo mbono mawuqhubeke noma ngeke uyoshaya enye video yokuhlekisa ngawo. Hayi uqhubeke umbono u-right. Yeah. U-right kwasanami nje ngawupromote ngiwuphusha kakhulu. U-right lo mbono. Kahle kahle enye into efakela i-stress ebantwini abadumile iyo le thola ukuthi umuntu useyayifeyika. Sengingeke kumashonisa ngiyobola imali ufuna ukuthenga i-iPhone. Phumile i-latest 17 Pro Max. Yeah. Udumile phela mina ngeke ngishuthe esibukweni ngiyabo. Ngiboleka imali angazi ngizoyikhokha ngani yabo leyo nto ilimaza ey'ntweni ey'ningi. Lo mbono nje it's a good idea. Kumele uqhubeke. Now the big question okuyi-title ye-podcast, uStapura why yaqala i-content? It's because ingenzile ukuthi ngikhulise i-profile yami. That's why ngaqala i-content. Yeah, that's the closing, my brother. Yona umbuzo onzima lo kade uthi okugcina. Awukho nzima. Kodwa kahle i-podcast it's about lokho ukuthi abantu baqalelana. Because into eyenzakalayo ukuthi wonke umuntu obonakala successful obonakala esedumile ese-out there. Sonke simshayela izandla ngalokho but siwazi ama-core reasons nama-challenges afesana nawo. As much as abanye bayaku-highlighta then there kodwa like inhloso yokuthi umuntu aqale abantu abaningi abakuvezi lokho umuntu nje uqhamuka esedumile. Yeah, kunsini. So inhloso ukuthi siqhuquzele nenye intsha esafisa ukukhula ukuthi inga-give up because le journey le ayilula. And ayikho lo. Nami ngiyibona kumina. Motivation siyithola kubantu abafana nani ekutheni noma nangingayiki. Ngisho ukuthi uya-give up umuntu nje uba wathi. Yabo ilo into le because maningi ama-challenges la ka-content. Nami ngiyarelate ngoba sikhona. Yeah. Futhi nje nakusamele uhambe ama-events kusamele interview abantu khona. Anawo ama-challenges akho obhekene nawo. Ngwaba ama-challenges. Stress nje kwasisiso. Futhi uyavumelana nami ukuthi entertainment nje ikhale stress. Bafo ine-stress yabo isingakumina-ke manje. Isingakumina-ke manje le interview. But
yeah, i-content bafo angeke ize ngiqamba amanga ine-stress ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi into esuke ipostile laphaya isuke ingafani ne-personal life yakho. Yabona lapho-ke kusuqedile. So abantu bathathe lento abayibona laphaya bafuna ukuyibona noma sebekubona emgwaqweni. Uyazi mase abantu behlangana nami emole ngithithiza kanjani kwamina ngize ngiyibuza ukuthi hhayi ngempela athi khona uMoses wathi umbuka uhlonipha kanjani ngaze ngayitshela mhlawumbe ungenza isilima lapha ngiyasho ngaphathi ukuthi sesizwa makubuye uma ngenza ividiyo ngisuke ngimngedwa ningekho. Yeah. So abantu abayi-understand leyo nto leyo. It's like uthathe uSylvester Stallone abanye bamazi uRambo ngeke ukuthi umbone ehamba laphaya umbuzo ukuthi iphi AK47 yakho yabo. Kodwa bakhona abangabuza lokho. Yabo yileyo nto leyo because khona nje sabangalindela ukuthi uyashayana kwangempela. Yabo nje mina ngikhule ngilisaba iChina ngisho la eSouth Africa ngabona iChina nje siyasaba ngoba siyazazi imoves zabo akushawana. Kanti uthole ukuthi uyisabela uMaburu eChina uMaburu akazi lutho. Yabo. So into kanjalo ukuthi abantu abaqonda ukuthi lento le content as much as asiyibeki kabi kodwa umsebenzi nakuthini. Ifana nomuntu ovuka ekuseni aye kaMlungu. Uyakhala mangiyoshuthi ngisho kahle uthe ngisayotohoza. Yabo ifana nomsebenzi kumina. Umsebenzi nalento. So abantu izo zonke izinto kumele be-understand lezo. Ngicabanga futhi once abantu bayiqonda lezo zinto lezo ngathi angeke sihluphekele indaba yokuthi ama-followers, subscribers, because abantu beyobe sebeqonda ukuthi ukubuka kwami kumele ngifollowe lapha cause kuyakukhulisa umsebenzi wakho. So yizo zonke iy'ngqinamba zaka-content lezo. So yeah. Khona enye into esinokwenzeka ey'nkundleni angazi ukuthi ngisho kanjani lento. Yeah. Ayi cause ayinginiki ukuthula. Futhi lento most of the time yenziwa abantu bakhona le ama-stage angazi noma ngizothi ba ama-content creators noma ngizothi ba ama-influencer. Yeah. Yabo lento yokuthi umuntu abe nama-followers amaningi nje but asazi ukuthi yini asenzela yona asazi ukuthi wenzani. Yeah, into ey'kanjalo bayadelelana. Uthi uyafika umuntu ufaka isithombe somunye mhlawumbe udelela ngey'cathulo zakhe noma ngokugqoka kwakhe noma uyibele yabo into ey'kanjalo. Mina le nto ngivele ngiyibona ibulala igama lethu thina ama-content creators aseHammersdale kwamanye ama-content creators angaphandle. Ukuthi kusho ukuthi laba into abayenzayo ukukhula ngomunye umuntu. Khona nenye page I think I saw on Facebook. Ngibona ku-Facebook. Yeah, khona na ku-Facebook. Baningi abanye bazo bakwenza nangama-accounts abo. Ukuthi phela into eningi kubalekile ukuthi uyithulela ubuke because akazi noma kuyadlalwa noma ku-serious. Kodwa khona izinto engadlalwa ngazo. Obona ukuthi hayi la akumele ngabe kushiwo kanje. Kodwa-ke kuyenzeka-ke kanjalo. Yeah, leyo nto leyo izosilimaza kakhulu lezi ama-content creator la eHammersdale. Yeah. Izosilimaza. Kodwa excuse me. Ngicabanga ukuthi it goes back to lento leyo obukhuluma ngayo ukuthi because into engayifunda ukuthi umuntu ngeke uzumvimbe ukuthi yini ekumele ayikhulume. Yeah. Kodwa wena uyakwazi ukuthi usicontrol ekutheni uphendule kanjani njengoba nje khona omunye ugelo ngichaza nje apha ku-Facebook lezi ngiyilike into yakhe bangumsana uthi wayeposteni bamdelela ngezinto ashintshe i-username yakhe umelodi wezinto lama ungamsesha nje uzombona seseyothola nama-followers amaningi ukuthi abanye bezwe igama lakhe yangichaza la geli phela ukuthi anibazi ukuthi uma uchaza ogeli suke sifuna umshele ungichaze nje mindset yakhe bamdelela ngalokho wavele wayenza i-username and iney'thombe ayiphostayo aqhubeke nazo izinga lezi angithi bathi umelodi wezinga bayadelela ngazo futhi ubonile ukuthi iyona into abayithandayo wagxila kuyona ingichazile yanto yakhe wenziso kwami lo mina wenziso kwakhe kodwa nje into ethi ayifani ngichaza into yakhe ukuthi uma ngimbona mina nginamahloni ukucela ukushutha nomuntu cela ukushutha nawe kodwa mhlawumbe ukukhuluma because yazi enye into ngake nga-interviewa omunye umbhemu la so kwi-alcohol industry yabo unelenye ibhizinisi nje yalento yotshwala so usethi
ungivezela umzekelo ukuthi uthi umnotho bawugcina la eduze nabangani babo. Let's say mhlampe ngifuna igesi lekhasela. Uthi angeke ngize ngiye mhlampe ukuyothenga ngenze example ka-SAB. Uthenga la eduze. Ngizothenga la eduze kumngani nami. Yabo. Naye umngani nami mayidinga something. Imali yabo nje circulator la. Sengisho ukuthi nala kuma creator lowo mqondo lo engathi ungangena ekutheni ungabi nokujabulela ukuthi ngenze into yami kuphela. At the end of the day kube khona nabanye bayenza ngiyakuthola. Yabo siyenze nje Bambana. Kube obuningi. Abantu abamhlophe bahlula ngalo into le masikhulu. That's why nje ngithi kahle le Hammersdale ama content creator khona. Ukuthi angazi noma ngizothi ba ama content creator noma ba ama influencer. Because angazi ukuthi basuke bedume ngani. Kodwa nje kumele ngabe isinto eyodwa. Mhlambe kuye kwenziwe events mhlambe hlale phansi kufunisane ngecontent. Nabantu bazobona lapha masidelelana ukuthi hayi laba bayadlala siyazazi izithombe zabo bendawonye. Yebo. Manje kuvela ubona ukuqhamuka umuntu esengisho ngenhlambe enganga. Qala ngisho ukumbona. Yabo. So izo zonke izinto ezenzakalayo lezo. So yabo nje njengoba nawe kade usho ukuthi uyasaba ukuthatha izithombe. Ukubona umuntu sometimes it's not about ukuthatha izithombe. It's about ukuthi nixoxe because ishilo sathi umsebenzi lo. Yeah. So sixoxa ngomsebenzi kahle yabo. Asikhuluma. Mina mangibona wonke umuntu olento le odumile noma ongadumanga wenze content ngiyakhuluma naye. Mina ngisaba baba. Hlaba abantu abaningi bazokutshela ngiyakhuluma naye. Omunye sizikhuluma ukuthi siyahlela kube yibonaka abangidisappointayo. But mina ngisaba nje cinga ngifika kumuntu ke awusengiphoxeke kakhulu ngentweni ekanjalo lento approach emntwini. Njengoba usho nje na mina ngeke nabangani abaningi mina abafikile nje kumina ukuthi mina ngishuze ngama idea yakho ngiyakubona ngishuze ngezinto ezirathi ngiyakubuka kuphela nje ngiyakuyekela wenza into yakho uyihlulekele ngikubekele nempilo. Yabo nje lento kuyakumuntu khona enye intombazane nje yasetoya ngibona lapha emall awathi kanti uhlala eHammersdale. Ngiyamazi mina idumile ku Facebook mhlawumbe una 260k ama followers. Ngiyamazi mina. Ngiyazi nokuthi uhlala la eHammersdale. Yena kangazi mina. Uhlala la ngithi uhlala ngihlala phesheya. Oyiphi number yakho? Kodwa mase ngibuye sengiyokhomment lapha akasangikhumbula akasengamkhumbuza ukuthi nje wangibona lapha akasakhumbuli lapha ngisho ukuthi yabo ezinye zezinto lezo luhamba uyakumuntu yabo yakona siyamthethelela nje ukuthi ngeke ngcono nje ukuthi hambani ngihamba sure kanjalo unless makhona mina engizwa ukuthi cha khona ngifisa ukusho kuwena ngiyeza kuwena ngikhulume sixoxe bese kuba kuwena ukuthi uyimisela kangakanani lokho engikushoyo futhi uyakwazi ukubonakala umuntu oserious ngento nongekho serious. Umbona kanjani umuntu oserious nongekho serious? Njengoba nje umuntu approachile ushiya imessage yakho wena bengingangena ngilike ngiphume and ubungakwenza lokho bengingangena futhi ngikuphendule ngikunika inamba ungifonele ndibele ngikuchazela nje istory bafuna ngibhizi namhlanje yabo bafuna yabo ubona kanjalo umuntu oserious nongekho serious. Hey yazi njengoba usho njalo inqwaba yabantu ababeloku bepostpone ngasho ukuthi abekho serious kahle thola ukuthi omunye unalento ukuthi uyangijwayela lo ufuna ukukhulisa ipage lakhe ngami yazi ukuthi ngisho ngathiwa mina nginama followers amanga ngisho ngathiwa wena unamangaka but ekugcineni kwesikhathi lento izosisiza shobabili siyenza njengamanje abantu abayiboni kodwa kanjalo abantu ingakho ngithi yabona angazi kwenzakalani kuthina. It's not ukuthi ngigxeka abantu abamnyama owathi kodwa yenzakala kakhulu lento ukuthi thina emnyama asikwazi ukubambisana yabo. Wonke umuntu ucabanga ukuthi uma ngabe engilike noma engifollow ngathi khona imali mhlambe engenayo. Kanti kuyenzeka ungilike nje mhlambe for the whole month or the whole year. Yebo mina yazi ekulento ngangiyibuza umuntu odumile engafolowani
iyenzeka le yanto. Mina nginokungena nje ku TikTok ngithatha ama-comment mhlawumbe more than 5K. Abanye uthole babhala izinto eziserious, umuntu etadiswa ngaphakathi afisa mhlawumbe sihlangane, uthole ukuthi angiyibonanga, ngiyiphendulile i-comment engasile ngayeke serious. Ngoba ukuthi nje kusuke kuyinhlanhla njengoba nawe ngikwazile ukukuphendula abemaningi ama-message and kusuke kuyinhlanhla nje. Khona omunye ngimtshelile ukuthi mina ngikholelwa ekuthenini mase ngingene kwi-inbox yakho ngakuphendula kusho ukuthi suke kudaliwe ukuthi sazana. Ya ngikholelwa kulokho. Yabo nje ngiye ngingene lapha ngiscroll khona omunye ngamfollow wangi-inboxa same time ungifollowelani, ngithi wena ungifollowelani, uthi nje mina nginama-followers awu-100. Ngamtshela nami nginamangaka nje. Wathi ngathi pho ngifollowelani. Wengalindele ukuthi abayitshela ukuthi thina siyakwazi ukufollow umuntu uthi angena umuntu ayi lo iyabhora into yakho uthi ngamfollow bayitshela ukuthi abantu abadumile banalowo mqondo. Kanti nje it's not like umuntu ngingena ku-TikTok ngakusesha ngegama lakho ngakufollow it's not like futhi ngingena la ngithi wonke umuntu ongifollowile leyo nto iyadina ulokhu uthe kwesinye isikhathi kuye kwenzeka ngibhore ngidlale ngayo ngiyenze. Kwesinye isikhathi ngingene ngiyithela so omunye ngichazelwe i-username yakhe ngafollow ngadlula. Yabo abantu izo zonke izinto emele be-understand lezo. Ngicathi mhlampe azokwanda ama-inbox akho after social lento le because wonke umuntu uzoba nokuthi uzongiphendule yawo qinisile. Ngisuke hayi ngalapho-ke shema ngifuna ukuqama kusuke kuyinhlanhla angazi nami because hayi angazi ngempela ngoba I think i-message yakho ngiyithole ngine-data seliriphothile selizophela kodwa ngathi hayi ngiyamnika inamba lo. Yabo nje kusuke kuyinhlanhla ngempela because baningi abasuke befaka ama-message. Kwesinye isikhathi uthi uyafica omunye uyifakela uhayi nje. Enye into ecikayo leyo umuntu lapha kuhlala odabeni masisimo sikanje ileyo nto le ukuthi khuluma ufuna ukuyenzeka phela manje abanye abantu ezinye izinto ayi wena uyazi bani kanti umuntu lokho eqina ngosho kuhamba kanjani sho kuhlala odabeni lapha. Mhlawumbe ukubuza obunye umbuzo ukuthi if udila nabantu sibabiza ngani ngama-high profile content creators because nama-followers amaningi ikupho kubalekile ukuthi usende undendende le message engaka. Yes izobe ihlala odabeni kodwa kumele usende i-message ende noma nje short message ikuphi okungcono kahle. Labo nje mina bafunje wena umuntu kanje osebenza ngabantu kumele ube ne-video ne-paragraph yakho engekho yini ekuphini nje lapha ku-keyboard wazi ukuthi uma ngi-inboxa nje ngihlala ngiyaphina uma kanje ungabe mfethu usuthi mina ngaqala ukucula ngo-2001 abangifollowi mina ekhasi lala singadlila angihlangani mina nalokho nami ekhasi yalala singadlila. Yabo kumele uhlala odabeni lapha bafu ngiyafisa ukuthi sisebenze kanje ngithanda into ukuthi nokuthi kuwena uhlala odabeni nje and then kuba kuyena umuntu lapho kuyenza umuntu achazwe indlela lo approacha ngayo ukuthi lo ukhuluma kahle uyabaza abantu. Yabo hlonipho phambili. I-pride emuva phela iyabaphakamisa abantu lento yokuduma iyaphakamisa. Mina ngi-understand umphamela kanjani umuntu okuyena okubeke lapho. Ngicabanga ukuthi umuntu azathi ngisho ungangi-unfollowa mina bazosala uzothini masihamba naye lo othi njengokuthi ngisho ungangi-unfollowa bazosala uzothini sivele sihambe naye uzosala noba. Yabona into ilidela back lento besikhuluma ngayo yokuthi ukwazi ukuhenglisha stress salaka content. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi because yabo ama-content creator amaningi if umuntu ekhomenta ngendlela ebhedayo abanye abantu bayifake enhlizweni lezo zinto. Umuntu esedelela kwasana senani attitude ngisho ebantwini abangaziyo ngale ndlela because ukuthi hayi vele laba banjalo vele laba bangithandi. Kodwa uma ngixaye ukuthi sikuthandi but siyafollow and futhi ngikhomentele kule video ngakuthuka nale landela ngizophinde ngikuthuka nale yesithathu ulokhu udinwa nje wena udinwa njalo cause ngangafunda kwenye indawo ukuthi nama brand deals kuyakusiza ngama brand deals lokho. Yabo labantu laba bakudelelayo babebiza ngokuthi i-content yakho ngabe i-interactive. Yabo nje uma apply ama brand deals iyabhekwa lokho ukuthi wena i-content yakho kanjani. So yonke le nto engedelelayo ayiqhubeke idelele
mina ngiyafisa nje bake bangidelele nje bangidelele utume nje ithole ama-followers akho nje ngokudelela angakhulisa yabo. bangidelele because leyo nto leyo iyasiza Iyasiza kakhulu, iyakhuthaza futhi nawe ukhuthazeka kabi. Awazi phela ngalokho ungidelelile. hawu Shuthi kuyakuchaza ukuthi ungidelele. yabo kukhona lento ekuchazayo Kumele ngikunike into ekuchazayo. thole Yeah. so izinto ey'kanjalo bro. Enye into abantu abanokuyibuza, angiwa-promote ama-account ku-TikTok. Ne-music angiyi-promote because nami nguwumculi. Nami ngisastrugglisha ngokuphushwa kwami umculo. So Angikwazi ukuthi ngingathatha imali yomuntu ngithi ngizompromotha still ngazi kahle ukuthi nami ngisastrugglisha ngakho lokho. Into engiyipromothayo amabhizinisi lawa ama-brand into ezokugqoka cause kulula lapha into engayiposti uyawathola ama-customer. Yabo nje u-Smartphone Avenue hleze efike ezokhomenta lapha ephendula abantu bakhe. Mase bebuza i-iPhone bayo malini? Hleze ezophendula abantu bakhe kulapha nje nawe seyakwazi lokho. Yeah, izinto engiyipromothayo, izinto engine-sure ukuthi hayi uzowathola ama-customer. Kodwa angikwazi ukutshela abantu ukuthi hambani niyofollow uSizwe lapha. Mabefika uSizwe lapha ebheda. Yabo. sebeyabuya sebeyafika negama lakho. That's why ama-account ngingawa-promote. Angiwa-promote nje. That's all. So even noma umuntu uthola ukuthi u-offerisha imali engakanani angiyithathi. Iyodwa nje indlela yokupromotha i-account yomuntu engiyenzayo, mina indlela engipromotha hamba ukhomenta ngisebenzise i-comment lakho amandla amaphelela lapho because kuyenzeka umuntu abone hawu lo wakhomenta wazothi ngimbo seyakufollowa-ke lapha. Kodwa nje ukuthi ngithathe i-profile yomuntu ngiyipaste nje kanje nangu mina ngiyakhuluma ufollow-wani uba angikwenzi lokho. abantu bazothuka yabo, abantu bazoyitshela ukuthi mhlawumbe ngiphethe i-clone yakho ngendlela userious ngayo. kwamina ngiyathuka sithi uyena kodwa kuba njalo vele yabo le genge comedy ikhona la. Yeah, ukuthi nina nisuke seninale mentality yokuthi hayi ubafuvela uyayigulela vele. Kanti hayi. Yeah. Nami ngiyazibuzela ukuthi Tapa kuyena. thola ngumfowabo Nkosi. Uyena impela. I know. Anything more that you want to say lapha? Ngiphelile man. Engingakusho nje ukuthi ngiyanithanda abantu bami. Kunengoma entsha ezophuma ethi She Call Me Dali. Ngicela ukuthi nje mase sengikhiphe yonke into ngayo si-stream bafethu. Nami ngithola i-parish lami ningalifayini. Ningalifaki inhlabathi. Kodwa bafethu ngiyacela ukuthi ningisize ingoma masiphumile lesi-mention uFanatic mhlambe ngagcina ekujabulela ukungena kuyona. Because vele sikhona ivideo engiyiphinile lapha. Masingamention nje. Zobe sekungibona. Kakhulu. So iyona lo ukuthi beat. Yeah. Iyona. Okay. Hamba ama-platform streama kuona. Imaphi mhlawumbe ukuze sazi ukuthi ingoma zami bezikhona kuma-platform wonke beyidlala emarediyweni thola ukuthi ngiyafonela ngisegalera ngizwe ingoma yakho yabo. Ukuthi kuye kwaba nama-challenges engike ngabhekana nawo kwaphoqa ukuthi angiyikhiphe zonke ingoma ngiqale yonke into kabusha. Njengoba kade siye sakhuluma ukuthi i-stress nama-challenges izinto eziba khona. But nje soon as qeda ukudila ngale ngoma le yona nje izotholakala yona. Sho yonke into izobe isihamba kahle sazoposta nje. Bafethu follow, subscribe, landelani. Aliye ngisho kwibhayo yakho TikTok uthi ongangifollow wenza. Uyayazi kanti. Ongangifollow wenzani? Ngibone lokho nami kathi follow. Usalelayo lapha yazi mhlawumbe amavidiyo mhlawumbe ase-more than 16 alive lo mjitho lo uFan Dam yambolo wa TikTok lo qamba manga kakhulu lothi mina uphakela umthakathi umalume wami yambolo mjito ngiye ngiqala ukuthi lo mjito like amavidiyo amaza comment ezinye izinto ezigqugquzelayo lezo ukubona abantu yingakho mina ngithanda ukulike ama-video nama-viewers amancane from ama-contents asakhula. Yabo nje ngiyakuthanda wenza lokho because nami kungigqugquzela ngivele ngibone hawe
yazi ikhala nangethona ehlukile ithi qunqum yodwa vele uzwe ukuthi hayi like umuntu ono-100 yabo iyakhuthaza lento ukubona bona besisupport. No, siyabonga bafethu ukusupporta thina. Siyabonga ukusupport. But yeah mfethu ngibonga isikhathi sakho ngibonga even qala nje from ukuyiphendula i-message bengayilindele bengithatha uchance kahle kodwa ke sibonga yonke leyo nto leyo wonke umsebenzi wakho engathi ungaya phambili uqhubeke nathi so supporta ngendlela esupporta ngayo mhlambe should in case ngelinye ilanga mhlambe you host event uyasihlekisa uyasiculela ikhona vele i-event engifela ukuyenza le Hammersdale and bese ngikhulumile nabo ukuthi manje kusayinto ekumele isihlale ikhulunywe isihlelo. Ngiyafisa ukuthi umduduzi abe khona kule event njenge-artist la Hammersdale. Baningi abantu bala Hammersdale abaposta ukuthi uyenze ne-event and ngabenefita kakhulu ngalokho. Bamlindele. Ne-event engihlela ngawo lapho kufuneka nje uphathe isigubhu sakho samanzi ngoba uzohleka nje impela. Kumele simtheke la ubududuzi ukuthi kule event oyiplanayo kumele ngiyamdinga impotho kahle ngiyamdinga. No sengenzele kwami sesenzela nabantu bakhe abamfollowayo abalanga kubo. Yabo kahle uyabasiza na ngi-spokesperson ubamele kahle hayi sibonga ukusimela kanti nawe uyafuna kanti nawe nami ngikhona kusala kanjani so ngaphandle bit. So bafethu siyabonga kakhulu. Thank you, follow, subscribe, like, comment. Shout out. Shap.